ziningi intombi ngazama zithi igqoka obhutha ekhanda ngeyifanele kodwa kuwena ufike wahlala nqi. Khuphuka Biyela manje. Khuphuka mkazi. Mhlambe mina ngididwe uthando sengibona yonke into nje kufanele inhle yonke. Kodwa ke Cha nginembuzo kodwa phela ngifuna ukusheshe ngithatheke. yebo mama. So sibangaki-ke kuwena ukuze nje ngisheshe ngazi ukuthi ngimi kuphi. Mina ngubaba kaMelizwe, sho ukuthi ngoba ngubaba kaMelizwe nginomelizwe, noma kaMelizwe empilweni. So ngizo-eda kuleso sibalo sikama kaMelizwe. Oh no. Akamind ukuthi kube nomuntu esibili. Noma bengaze nibikele ngento enjalo because ukuthathe kwami khona kuyinto yamanje nje ala ku life. Sengingakuthi ukuthi ngidlulise umbeke kuyena ukuthi ngizom-eda manje kodwa ngoba ngijwayele ukumtshela sijwayele ukubonisana ngento ezifana nalezo. Because mangathiwa ngithi ngifuna ukuthi sibonisane uyongiphikisa isengobe sengifuna ukumgangela lapho ngoba akasifuni ukugangelana. It better nje ngimazi isikhompto sekho nomunye ofana nawe. Yabo. Uma ungezukuza nje nezidingo ezihlula ukwenza nawe emhlabeni. No, mina ngizosebenza ngamandla akho lokho okwazi ukwenza nje kuyongithokozisa. Post yami. Hawu siyabonga bakithi singobiyela. Hey, cha Biyela ke. Ngikholwa ukuthi ukuya phambili ke songashelela ke lapha. Guys, I'm so sorry. Ukwazi uqeda inkulumo mfowethu. Hayi. No, Ngicabanga ukuthi angizwa mama. Cha ngizwile ukuthi umuntu obuya bekhona lapha eGoli. Yeah. Oh. Okay. Kuyenzeka sometimes ngibe kodwa isikhathi esiningi ngishare indawo eziwu2 iTheku neGoli because ngaba nebhada ngamthola umlungu ozongiqasha ngayiqasha mina so ngihlezi ngi-up and down. Futhi It's unfair because wazi ukuthi ngithanda nomuntu ohlekisayo ngempela angeke phela. Azami. No, kubuye ngathi kuyihlama ngisuke ngichaza kuwena ukuthi ngiphila impilweni. no accident. I'm trying so hard to be serious. Ngiyaqala ukuthi ngihlangane nensizwa ehlekisa kanje. Angikujwayele lokho so angikwazi nami ukuyibamba ngilokho ngimamatheka nje ngigigitheka. Bajwayele ukusho kanjani abanye mebekuchazekile wena ukuthi bayakuthanda kanti? Hayi angazi nje nami ukuthi ngeke ngajola nje into engahlangene nami but ngathi sengimtholile wami yazi. Ngiyayisola. Kuyajabulisa Nkosi yami ukuthi khona into engakhishwa umlomo wami ijabulisa umuntu ofana nawe Nkosi. Ngendlebe engingabaza ngawe nje benqena nokubingelela mina. Kanti ngisho ngakujaja ngilethele wena impela ngqo. Yindaba uqala ngijaja nto. Ngiqale ngayijaja mina. Bengithuthi ujaje mina. Cha ngiqale ngayijaja mina ukuthi ngibona athi angikho ezingeni lokuthi ngingathandwa intombi efana nawe. Yabo. Kanti ezinye zezinto eziaffordekayo emhlabeni ezithengekayo senginazo sengizenza into ebishoda nje yilona uthando lolo luzofika nawe nje kuphela. Hayi kanti futhi uthanda into enginalo futhi igama lami lelo. So into engeke ishode lelo. Ubanzi nje. Hayi angithembisi lutho because amaphutha enziwa abantu abafana nathi ake ngithi azizame. uNkulunkulu uzosipha ithuba lokuya phambili mhlambe ngelinye ilanga sobuya sesizohalalisa khona lapha ku-Instagram. Ungawari nami amaphutha ngisazowenza. Bazo-understand nje. Uma ngamaphutha nje ukushayisa imoto ongewona amaphutha okuqoma. Awulithethi icala lomjolo. Angilisebenzisi. Futhi nje sekube kahle ngoba kujwayele ukuthi ekhaya kwaBiyela sibe nomcimbi noma December no December. So bese nahlelo nje ngisho lodwa lo mcimbi kulo December lo bekuhlangana nje njengefamily.
sekuyoba yimina ngizoba surprise ngiqhamuke nendumezulu yomcimbi ophathelene nawe uyabo ukuze so ngidalela nginayo inkinga yokuthi ngihlele angizama mina ngasezwa ngayo ngithi nginayo lento yokuhleka ngiyaxolisa ubusasho hayi uthi vele aze ngikubona uphathe awufanele ngicangana ukuthi kuyokufanele ukudima Nkosi yami sithi ngikubonile ngathi uyahleka nje shothi ukhandeke kahle impela ungakwazi uba upopha kwakulo mbhede wami omkhulu wami washa Cha phela uPopeye hayi ukuthi Khuluma nawe. uPopeye ezini uPopeye kusho ukuthi into enhle yabona nje engakwazi ukuhlobisa ngawe animation yabo hayi ngoba hayi uPopeye futhi uzohlobisa umbhedo wakho mfowethu. Alright. No, inkinga bhuti wami ngiyathokoza ukwazi yeah ngijabule ukukhuluma nawe sesiyokukhuluma ke base sikhuluma ngaphandle kwale live le Cha uzoshelela phela umfana Biyela bese ngicabanga ngiqeda inkulumo. ya ngicabanga ufana nje ukuthi avela ashelele khona la DMs. Instagram wami khona la ku Instagram wami uzowubona nje quality Biyela unama followers awu 150 something uzobe sewungi-DM kulo Instagram wami lo yabo ngizophendula nje mangiphuma nje ku live lapha mana uza ayizama ubhutwe live ku possible ukuthi kube nomunye futhi oyibikayo Cha sezoka ukahleni bo wow. shuthi wena uzothi uqoma manje futhi uzoshela lapha angizwa ufuna ukushela omunye futhi ukuthi ubiyela ngathi uganga ngami kanjani hayibo ingakho bengishilo ngathi angiboni konke ezokwazi ukuphuma emlweni wami uyikholo ingakho noma ngithi ufanele mina wena ubona ukuthi ngiyala ngawe kumele ngize ngibe mude ebusweni uzobona ukuthi ngiserious kodwa ke mfana Biyela ke isiZulu siyasho sithi iphuzu iphume asinikeze enye insizwa sibone iphuzu iphuma kanjani siqonyiwe mayiphuma nomuntu wayo phela awu isiqopile kahle mfowethu amara na equality negama lenkabi equality hayibo yebo bese sifike kutheni so DM anandi bese besidimelela ukuthini kanti because phela bengikhuluma nomuntu wami sesithola indlela ezilula zosixhumana sobabili cha phela athi bese nizofanalize ke lapho nobabili ukuthi okay kagezelwana noma cha ngoba umuntu vele osezophothula sengumuntu osezolala vele kodwa phela mawukuthi wena okushile amagama washo entombini aphuma ngaphakathi kuwa ngikholwa ukuthi khona umunye ongafika namagama angadlula lawo siwatshele yona phela intombi kumele ube novalo mayishela abanye abantu phela ngoba siphila ezweni labantu abakhandeke ngendlela ehlukahlukene khona abantu abazosabisa umngami egcine sethatha isinqumo angasiqondi ngenxa kwesabiso ubuso bomuntu so nami lokho angigwema ukuthi ethatha isinqumo sokuthanda omunye umuntu kodwa ngicabangela isizukulwane esizayo abayosikhipha nalomuntu azobe emqomile kulabantu abazomshela abanye abazayo khona abantu abakhandeke ngobuso besithunza othi umuntu okhuluma nje into yokuqala ubona umuntu lo serious noma engekho serious ongenabo ubuso bokudlala yabo phela kunabantu lapha abazongena behlela intombi lesengiyishilile savumelana nayo umsakhe hayibo asakuzwa ke inkabi ngithi aseyibuyile kunabantu abazongena lapha abakhandwe ngalendlela ukuthi ungazi ukuthi ngishiya idlozi abaliceli bayalitshetshe bafunani so ngeke bengibuza beyidimanda umthando mina lo leseke lincenge kangaka
Babatshela idlozi bafunani. So mawukwazi ukutshela thina umuntu omngaka sesimchithele sichithi igazi leyilwane ukuthi ufuna ini usungahlulwa lesi siphalaphala sentombi ukuthi usitshela ukuthi ufuna uthando ekuncishe kanjani manje nje ukuze ngigweme lokho it better ukuthi umakoti ephume ngimlandele mina siyofonelana thina ngale ngasese uyabo Hayi ngiyakuzwa mfowabiyela mina ngikuzwa kahle ngabe yami. Ngikuzwa kahle. Hayi nakhona vele ukubuya kwakho ntombi bekuyimina ebengithe ngikudinga ukuthi ubuye uze kulapho angazi ukuthi kahle kahle naye kuzabuye bebuyela wena vele. okusho ukuthi mawungihlula ukuthi isiphumela ku live futhi usazongihlula kokuningi kanti besithembisana ukuhloniphana sisaqala ukukhuluma. No, ayikho inkinga ngoba manje usukhulumile. Kodwa ngoba ubuthe awunankinga nokuthi ungaphinde welanywe futhi mhlambe singayifaka enye intombi usaphumile usabucabanga into esoyikhuluma ngale sibe sikhwela phe kwayo futhi. Angithi yabona Angizwa mina ngithi Kodwa mina into engiyibonayo wethu niyoshelelelana kuma DM. ya baphume bobabili wena shelela wena. yeah Kodwa mina ngibona yakuthanda le ntombi mfowethu angifuni uqamba manga. ngiyamthanda. Yebo. Hayi uyamthanda. wena mama kulawo mazwi lawa ashiyo ubhuti omdala wena uphika ngale ukuthi ikuphi ongayikhona ukuthi siwazi ukubonisana sikulungise manje siphumela sesasimi. Yabona angifuni uqamba yabo elothando liyabiza kimi but ngisho ukuthi abo like strong like ngoba vele nami igama elithi uthanda kuselona igama engililangazela kakhulu ukulizwa because kuyigama vele abantu abaningi abalisebenzisa ukufeza inhloso zabo. Bese bese ngathola elinye igama esolisebenzisa mina nawe ngoba na vele igama elingachazi si umndeni wakwaBiyela njalo lesichaze lelo gama lethi thanda phela. Lisebenziswa igila mkhubi isikhathi esiningi mayefuna ukufeza inhloso zazo. Yabo sesingenza indlela ukuthi nje mhlambe sinenhloso eyodwa ukufisa ukuvusa umuzi nje kuphela hayi ukuthi uthando hayi lele gama lithanda hayi elamaqola isikhathi esiningi lapha ngakithi umuntu ethi uyakuthanda ukuze nje azolala nawe so asikhohle lelo gama lelo thina soba negama lethu leyo nto. Hawu uzomqomile nje kanti inguphi. Yabona ke ilokho esokukhetha esokukhanda swabili ukuthi sisosenzana ipike lona igama lelo. Ngo4 eHome Affairs ufuna ukuze uzosibona sign. Hayi siyenza into okusana thina lokho manje uyekeke lapho. Lokho mama lokho angikwenzi lokho mina. Asudlali nje lo mdlalo lo. Lo mdlalo ngoba mina angikwenzi. Khohlwa-ke lapho. iTV angiyibuka kakhulu angifuni ukuthatha into ezenziwa iTV engizenzele ezami. Hayi inkinga asixoxe abadie. Hayi awushelele mfowabiyela ngizokubuyisa ungitshela ukuthi kuhambe kanjani. Hayi umshubo bhuti omdala ngibonga kakhulu Nkosi yami ngiwakhalela amadatha ami ngoba ngizuzile ebusuku namhlanje. Awu siyabonga mfowethu. Ayikhala leyo nto baba. Awuthi silokhuze yimi ungaqala uphume nkabi yami. No, it's inkabi yoshelela ngale. Ufaka it's inkabi yoshelela ngale. Ugcina ufake enye inkabi. Awushelele lapho mfowabiyela. Okay bhuti omdala okulungile. Awuzweke. Fabian. Awusuka nini madoda? Awusuka nini? Uthenge Biyela Center. On the Biyani way. Ayi khohlwa baba ingeke ulunge lapha quality. Hayi quality. Yeah no his Ngaphakathi manje. Hayibo dale. Quality. The way Antswembu ngakhona uzowambinda. uthi ngaphakathi manje. Hayi abamazi.
abakwazi